I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, come on, put some respect on my name. Put some respect. Yabona mfana, angisekho happy ngawe. Angisekho happy ngawe kanti mfana, indlela ebesikukhulisa ngayo ibiseza kahle kakhulu. Indlela osuyiphethe ngayo, uyaphuma esandleni ke manje. Hayi wena bafo, lo ubukhotheni ukubamba kulo. Yabona mfana, indlela ebengikukhonze ngayo. Kodwa kancane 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 uya ngokuyikhipha kumina. Ngoba usuyaphuma impela esandleni. Awuphume kakhulu. Hayi wena sicefe. Ngicela uthuleke wena, sizongena kwezinsangu. Asikhulumi ngensangu la. Yabona mfana, ngifuna ungichazele kahle namhlanje ukuthi uthatha umkhuba ukuthi sithi sikhona so umalume bakho sibadala, uzongenisa intombi la emzini kababa sikhona. No, uncle. I think the problem was. Hayi, hey, awukwazi ukuthi singathi sikhuluma nawe sibadala uzothi "I think, uncle." Sikhuluma igeba la endlini, uzokhuluma ngesiZulu. Asazi malume isiNgisi. Isicefe wena nsa. Sizongena kwezinsangu. Thula wena. Hawu. Sadisciplina lo. Khumula nazi ibuka khona uzozwa sikhuluma. Uyazazi ezani malume. Ye wena sicefe. Ukudelela kona lokhu ukuthi ngathi sikhuluma ingane ifake ibuka endlini. Hayi. Lesibuka. Hayi wena Bitch. isindo. Songena kwezinsangu. Thula. No, uncles. You see the problem. Lalela-ke, lalela-ke. Ukuyiswa kwakhe esikoleni kwangasikho ukuthi ufike uzobhenzela thina la ngalolu limi lwangaphandle, yezwa? I'm sorry. Usathi "I'm sorry" futhi. Into mina engifuna uyichaze kahle, uthathaphi umkhuba ukuthi uzofaka intombi la? Uyahlanya lo. Hayi wena mani, hloniphi nje. Yazi bafo, lokwalahleka imvuku yami, ngiyabona labafana sebengithatha kancane. Kwaba kwayena naye lo nje uthi uyadelela. Lo uyeyisa-ke nje lo, kwakhona nje ukuthi ugqoke isigqoko. Kwanaye loya ulengisa amanti iy'ntango emaketango lapha emqaleni njengathi imbuzi yini. Oh, this is ice. Khumule. Ice. Isi. Uyazi la maketango ngabe ngibopha ngawo izinja zami le emakhaya. Khipha lento. Oh, malume. Nawe khipha lolu thethe emlomeni. Take it off. Ukahle wena. No, malume. I inkinga. Uyabona nje, kusuqale wathi no, kusho ukuthi uyaphika, uphikani? Bafo, into engicasula kakhulu, yazi, uthangi lo mfana ufike nentombi wayifaka Usakaza ngale. njalo wena, yezwa? Ngithi ngizama ukulala ngale kwelinye ikamelo, kuyaba ngezwa ngala ah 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 ubhizi. Uziqanyele umalume. Yebo. Nokushaya wena. Hey, akavele ahambe le futhi lo. Sizokubiza mase sikhuluma ngezinsangu. Sizokulandela. Bhaqa nomvubu lokho. Mfana wami. Malume. Asixabani nokuthi uqome. Ngizophinda futhi, singamasoka nathi, cishe uyakwazi lokho. Kona ngihappy impela ukuthi uyaqonywa ngoba awufani enomalume wakho lo. Sonke selazi iqiniso ukuthi esiketini ngibula kwembeso la kumalume wakho. Yeah, I don't even have an auntie or cousins. Abafowethu, funa sibuye sikhulume phela iqiniso, singakhohlisi izingane. Qonywa kwenza into oyenzayo, uyenzelele egangeni, hayi la ekhaya. Siyezwana mfana? Usho ukuthi uyazi kodwa nokuthi yini isigangi, lo umlungu lo wala ekhaya? It's someone who does something wrong or Angithi rebellious. uyabona-ke, angithi uyabona-ke. Ayikho ke lento, ayikho ke nje indaba lento. Mshazi, asikho happy ngendlela oyiphethe ngayo. Yeah, ngiyaxolisa malume. And uyahluleka ukusichazela ukuthi into uyenziswa yini, ngoba sifuna isizathu thina esiqinile ukuthi uyenzelani nto. Noma vele inhloso ukusihalisela silele ngale. Hawu bafo, uthi uyamyala kodwa umntu othi uyayihlalela, hayi ba. Cha phela bafungisa ukumchazela ukuthi lento ihlukumeza kangakanani. Hayi. Malume, can I please be excused? Can I be one wena man? Cela ukuqedela sami isikole. Yabona balo mfana. Ngiyaxolisa malume. Ngiphinde malume. Akahloniphi lo, akahloniphi nje. Hey, yabona bafo, indaba yalabafana abasisi abasezwa bonke, abasezwa bonke. Yabona nje, into engizoyenza manje, ngizothola enye imvubu, ngizobabhaxa ibhaki, ngizobabhaxa mina into emini kwabo komakhelwane sibe ngabantu abangobona. Anginandaba nasikhova mina, ngisho yakwasani. Anginandaba nasikhova mina, ungavuka ungibhulile.